Open a Nedbank My Goals and Just Save account. Register on nedbankcup.co.za to stand a chance of winning money, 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 money. Welcome to my fans at the TV. It's the Nedbank Cup. Orlando Pirates 1, Marumo Kalan 0. Don't forget to subscribe. I'm joined by Choka Parks. Tibos, amafans wethu. Yes. Bathi phakathi. Inside phakathi. Yes. 3 times 0. Yes. Sesiyawuphakamisa umuntu ongalakhe likhwadi. In the Nedbank Cup. Yes. Jose. Yes. Jose. Again, Ngicela ukwenza so. Ngicela ukunithuma niphuthume eLoftus. Yes, Chair. Niyobatshela baseniconfirmile Orlando. iParis kuyi-final. Yeah. Asazi kumanje ukuthi sizoyidlala nobani. Yeah. But it need a team strong. Yes. We are defending champions. Yes. Ahlali nengane. Yeah. Ahlali nengane. Yeah. Kuse Orlando la. Yeah. Into engakutshena yona Tipos without fear or favor. Imarumo ize eOrlando yazi ukuthi izodliwa. Yeah. I can repeat it. Imarumo Galant ize eOrlando already yazi ukuthi izolusa. Kanjani nje? Yasazi isikoloto sayo. Eyasenza before. Yes. Of which today beyazi vele ukuthi izothatha amashansi. Into kodwa ukuthi uyayiwin beyazi bangeke izinuke. Never ever. Even ungafonela uSherman wabo manje, even imotivation kaSherman. Yeah. Ibisho ukuthi uyazi ukuthi kuse Orlando la. Beka. Abahambe nje bayo try inhlanhla, thatha amashansi, thatha ama-million. Yeah. Besela kahle bathe beqala bedonsa iParis. Babe sebeyiluzile. Sebazi ukuthi final straight to final. Paris straight to final. Ngoba bebesikolo to Romeo. What I like it Romeo bakhokhile. Noba be stubborn. Bakhokhile ngoba sibashaye 1-0. Bengafisi ngingathanda ukuthi sibashaye ngo-1-0. Bengifisa ngoba basidisturb kakhulu abazi ukuvimba endleleni be defend Sundowns. Ungabe le wa 3 point usebenzele kakhulu. Kodwa ke lo 1-0 bawubiza i-champion score. Yes, champion. Angibonge abalandeli be-Orlando Pirates Football Club abahleli bephuma all out bespend izimali zabo ukweseka i-Orlando Pirates Football Club. Angibonge i-Orlando Pirates management, ngimbongele uSherman oleader i-organization PSL ukuthi namhlanje i-team yakhe ikwi-final. Akayipushanga each and everyone okwi-organization uzibonela ibhola liyarola. 32 teams in Nedbank. Yeah. Kuya ngama-category kusuka ku-32 kuya kuma-16 last 8 last 4 final. Yes. 3 years kwenzeka into eyodwa. Imisebenzi yeParis midla ke ngiphinde ngibuyele kule nto ngakutshena yona ngathi iSpanish guitar ne-Orlando Pirates management bathathe i-team to Spain ukuthi ayofunda more. Yeah. This is a result a trip to Spain. Spain tour. Thina simangani. Of which njengamanje i-guitar, Spanish guitar sithe sifisa ukuya kwi-family yazo. Any coach ozofika ofikela kule foundation ebuilt ukhoza manje ku-management uzo-achieve. Mark my words, uyangizwa ukuthi ngithini? Ngiyakuzwa che. Ngithi any coach ozofika ngene ezicathweni zikaJose uzokwenzani? Uzo-achieve. Because uJose uhambe i-1 i-foundation i-leadership ikhona. Yeah. Hamba neke niyobuza bafowethu eLoftus ukuthi kwenzakalani. Ngizonigada nginibuze kodwa ke ngithi nje badlali bami esatini man of the match abadlali beParis ngibanikeza bonke ngoba basebenze ngokubambisana bawongena ku-final. And they are cool 20,000 rands. Sundowns. Igoli njenga namanje angithi uyazi ukuthi Nedbank. Nedbank. Sundowns you top 4. No. Useless, man. Don't tell me about Kaizer Chiefs. Useless. You don't know Sundowns we are top 4 in Africa. Sifuni team edlala eAfrica. No. Domestic is Kahle na leadership.
kahle kahle i-Sundowns ne-Chiefs bekisem WhatsApp group usho leader le Sundowns lelikorwa ngisho ne-Amisha ku-Nedbank likore 2 kwi-Nedbank lesodlala kuyona nayo Can you imagine? thina sidlala in-Africa nemateam yase-Africa singadlali domestic league i-Chiefs yazi into iPirates mayiqeda ukudefenda i-Nedbank yayo sizoyithatha le competition sithuma omunye umuntu futhi ayosimela asizozimela thina wethu umsebenzi ukuthatha i-competition bese sithumela sambhoda ayodlala i-confederation. Simple. What's a pirate? Always a pirate. Always mapagana. Papa. Thank you very much.